Don. Musukuba nomsindo. Ungazongijwayela kabili. Isemzini wami. Masicela uhlale phansi siwazi ukuthi. Hlale phansi ubani wena? Ngoba la. Ngoba lokho usukungiphoxa phambi kwabantu. Wena ngizobele ngikusakaza ngempama manje. Uyangizwa? Sicela wehlisa umoya. Ngizobele ngikusakaza ngempama into manje. Wehlisa umoya mase sicela wehlisa umoya. Sicela wehlisa umoya. Wena mfana wekhamera ngoba bani wena? Wenzani la uzamkwenzani lana? Wena mfana wekhamera wenzani mani? Wenzani mfana? Wenzani indaba ungijwayela kabi ushuthani lana? Sicela ma. Siyacela ma. Uphume la. Ngiyacela ma ngiyacela kodwa siyacela. Wakwezwa ukuthi umuntu ondishelwe endlini. Yebo ma. Noma ngakini kushelwe endlini. Mina Wena ngicela ushele ikhamera wena uyiphethe. Ushele ikhamera uyiphethe wena mfana. Ngiyacela. Wena ngicela ushele ikhamera uyiphethe mani. Wehlisa umoya ma. Wehlisa umoya. Siyacela ma. Ulaleke ngoba phela manje ngizama usizo ngoba ngilethela abantu ngoba ngizama usizo. Shewena mntaka mani. Okay ma, zoma. Yini mani? Ngiyacela ma. Angina nengane engangawe mina. Indoda endele ngizofunana emzini wami ngempela wena mfana. Mangicela uhlale phansi khona uzoza. Ubeze ngani labantu namhlanje? Awukodwa ma, ugwayi futhi. Sek wena. Hey lingo ziyashintshana. Hayi lingo phela lezi. Ilingo straight. Siyacela ma. Abangokunye, chamuko kunye, wenzokunye. Ya aningishiye ngizonithola ngendlela ngezo. Khona okuncane nje ngisakulungisa lana. Zobuyela kunini. Uba wena. Ubani? Yebo, cha igama ngo-Anna ngafu ngisibona. Ya. Wazibala ekhaya. Sibhalelo Andy la ekhaya ngoba ethi unodaba afisa ukuthi simlelele ngalo. Imali baba. Nibhaleliwe. Yebo ma. Nibhalelwa ubani? U-Andy. U-Andy lo wami. Yebo ma. Enibhalelele ethi yenzani njani? Ethi kunodaba azosibekela lona njengamanje ubese libekile kuthina kodwa ke besifisa ukuthi adlulisele kuwena ukuze uwazi ukuthi inkinga nayo nawe yini afisa ukuthi simlungisele simlelele kuyona thina. Njengamanje yini esizoyikhuluma ngibuka amakhamera. Mina ngiyaziwa mfana wami ngiyaziwa mina. Ngiyaziwa akukho lula kini ukuthi ngivele ngivume nje uvele ngiqhamuke kumakhamera nje sengiyashuthwa ngaphandle kokwazi. Ukhuluma nawe. Ngizamile ukukhuluma nawe ma. Ngitshela ngosizi lami. Ngizamile kodwa ukukhuluma nawe. Ngizama uku-attenda lento oyiqalile. Ngizama uku-attenda lento oyiqalile. So awukahle ukungiphaphela. Ungangiphaphela ungangizele. Lela into esiwazi ukuyilungisa, into esiwazi ukuyikhuluma ngemoya phezulu. Yini asikhuluma ngani? Uhlube yini ukhuluma nani? Yini besikabizwa ukuthi uhambe Andila ngithi uyasho. Ubuye la uzinde ma ngithi ngiyakhuluma nawe ungibhekisele. Kuyimanje uyakhuluma. Ucabanga nje nokucabanga. Hlangana indaba yabantu bamakhamera nokuphuza. Umoya ma. Hlisa umoya. Angithi ngizama. Wena usukela abantu bamakhamera ukuthi ngiyaphuza kanjani? Unjani manje makunje ma ngoba namanje ugele nogwayi wafika wazi ukusungisela khona la endlini. Utshwala imanisa nabantu. Utshwala lokhu noma ugwayi. Noma ngangithiwa yini ma kodwa uyangiphoxa. Ngimgaka angikwazi ngisho ukuphuma la ngibuke nami ngibuke ngimuhle nginje angikwazi ukuphuma ngoba wena mama ngihlezi uzogcidelela igama lami phansi. Okay Andy ngilose umoya ma sicela nje simoya ukuze sikwazi ukuthi sikhulume le ndaba kahle sikwazi ukufika esisombulweni sale ndaba le. Bodi nginenkinga la. Kahle sihlala sibathathu. Ivoices ziyashake ngoba wenzela abantu bamakhamera ukuthi babone ngazi ukuthi serious kakhulu into uzoshaka ivoice. Ngidedele mama. Ukuthi ngithathe ngempamende wena ungijwayela kabi. Ngicela uphethe wena. Hawu. Khuluma nje. Sihlala sibathathu. Ubaba imina uyena uma. Ubaba kuse impilo yakhe ke ayisekho right useziwa kwawumuntu nje uhlala esibhedlela ngenxa yakhe futhi uma indaba yakhe nokuphuza njengoba ngishilo nje ukuthi manje uyinto ecilile nje uyecilile nje enkambini uyaziwa nakule ndawo ukuthi nje manje into ecilayo nje ngaziwa uyaziwa ubani ongaziyo
ubaba noma uwena osuzoqala ukwazisa yazi abantu kodwa manje ngiyazama ukwehlisa umoya kodwa Ma, ufuna ukuthi ngicela ngize ukunike ngikhuphule umoya ngicela umnike ithuba ma mangikunikile ayikho manje engalungiseka ama uthi ngizama usizo ngoba la ubhuti uzama usizo lokuthi ngisizakale mina futhi ngoba uba ngumsindo kanje ufuna ukuthi ngigcine ngisizakala fanele mina ngibe isidede sala ekhaya khuluma Ubaba ufaka uthanda uthi- khona nani ke nimlalele une depression ngenxa yama ukuthi uma uyilento ayiyona ubenakekelwa yimina ubaba enzelwa yonke into yimina ngimngaka nje ngingasebenzi ngicela nezihlobo anti ukuthi abazame phela ukuthi basithengele nanokudla ngoba phela uma akekho umuntu osebenzayo la ekhaya ubaba obesebenza kwawukuthi uyagula ngendlela agula ngayo kwazana lezibhedlela isimo sakhe lese esagcina siyinto nje engazi ukuthi uyaphela kwawukuthi nje usesibhedlela manje ngihamba ngicela anti ukuthi abangisize into kahle kahle futhi ekuyiyona kahle kahle enginibizele yona engathi ngiyazama ukuyixoxa noma uma wangangilalela nginenkinga nginento nje engidlayo nje sengize ngaphela ngumuntu nami ngaphela nje kwawukuthi ngiyaphela kunelanga la bhuti kwangena abantu sumana hazo umuntu ofuze uyakhalani yimini uyayikhalisa lona uyayikhalisa njengamanje ma umuntu ofuze ukhala uyakhalani wena aqeda udaba asizeno lekhaya Khandile ubukiselani ehlisa umoya ma ehlisa umoya sekuthe ngicela ehlisa umoya ngicela ma ehlisa umoya bangilandele obhuti laba babengila shuthi ngizothi babengilandela ngoba kushuthi bangibona uma ngimkhaqile kushuthi elele nje into efile la kusofa bangena la ekhaya bangena bhuti la wayephethe isikhali-ke omunye wabo omunye ehamba naye nje wayeyifihle indlela ayeyifihle ngayo uwedwa lekhaya lo day ngingedwa la ekhaya ngoba phela ubaba useyinto eseyilele nje esibhedlela yasaphuma esibhedlela umana-ke ulele nje into engezwa lutho bangene-ke la bebengena ngibone phela ukuthi labantu kushuthi bangena bazokwenza okubi ngoba phela omunye wayephethe nesikhali omunye eyifihlile ngibona ukuthi hayi kushuthi bazokwenza okubi ngithi ngiyabuza ukuthi hayibo kwenze njani bangidonsele lena bangidonsele phansi bangilalise phansi bangikhumule bangikhumule base kwenzakalani bayidelisa njengami bakulembula bangidlekula bobakuthula phambi kwamama utumala engezwa lutho kodwa phela wayekhona ngoba kwaqala lo wokuqala nje wayinika njengami isikhathi wayinika njengami kathi ngisayitshela ukuthi kushuthi bazobaleka babuya nowesibili wayinika njengami uma uthe wazama ukukhuluma naye ngalolu daba ngeke ngazama ukukhuluma naye mama yathini impendulo yakhe uma umbikela lo daba manje futhi ngoba umbona nje namanje vele avuke ngomsindo wangitshela ukuthi shuthi mina engayilethela labo bantu ngoba phela wayengasakhumbuli lutho wayelelwe yintelele phela la yena engezwa lutho wathi shuthi mina ngibizela labo bantu sengizoqamba manje ngithi abantu bangimezile ngendlela abanginumeze njengoba ekhala nje manje kodwa ngabe ngazama ukumtshela uma ngizama yabo nje futhi yabo manje ukuthi sengidlule ey'ntweni ey'ningi sengiyakwazi nokuthi ezinye izinto ngikwazi ukuyithatha ngiyigodle ezinye ngoba phela anginawo umuntu engizokhuluma naye ngoba o-anti bakwazi ukuthi phela bangilethele leyo grosa leyo ngoba phela basale sinemali ngokumanje imali uyayiphuza ma nalo daba ingane iyasho ukuthi iyazama ukubikela udaba awukwazi wayithisa notice
ngesene senzeka ukhona endlini kodwa awuvange uzwe lutho ngenxa yokuthi wawukade udla amankwebevu. Ngizohloniphisa ngithi wawudla amankwebevu ngoba ngikwazi ukuthi umuntu omdala wayephuzile, so awudla amankwebevu. And uyalibika udaba ukuthi nobaba useziwa ngene esibhedlela ushushwa depression ngenxa yokuthi wena uma ikubonisa awufuni ukuzwa into akubonisa ngayo baba. Useziwa la esibhedlela ngenxa yokuthi wena ma ufuna ukumuzwa. So ingane nje obincane engayingane ukuthi ayenze njani esimweni esinjengalesi.